Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alright, so mfowethu ubani lo phambi kwami? Igama lami uMfanuphetheni okwaZulu Sport. Umshelo wentombi ayiphindele ibhala phansi uqhubethu amagama zonke inkalo. Uhlela somthunzi womlando baningi abantu bayikhoselela uMfanuphetheni. Wobuhlezi constant like gravitation police second. Somza kona ngoma umfana omncane ziyambamba zimbushela nkuzane, zimbushela kuthukela. Zimphenyisele zifunta yakho ekhaya kwaNongoma. Wayini mfowethu la? No, ngilana nje sizokwethula iradio kaDokotela uKhehlelezi nami ngomunye wabasakazi bengxenye yabasakazi iDr K online station. So betheke uhlelo amaskandi lapha ngomgqibelo between 9 o'clock ekseni to 12 o'clock. Kanye nomacingwana. Mhlawumbe yini esingayilindela mfowethu uhlelo lwakho? Kuningi kakhulu namhlanje ngingene first hour ngathi sikhumbula insizwa sezalala. Second hour ngabudedela umbhaqanga kwadlala ngadlala ke neingoma zensizwa lezi esithi ke zincane kodwa ikhulu ngengoma. So kuningi okusazotholakala ehlelweni in educational wise, in traditional wise, nendlela nje ukuphila ke emhlabeni of which we can call it as a lifestyle. Yes. So yena ungathanda ngisho ababukela le video nje engathanda ukusho ukuthi kwazeka ukuthi adesebenza nomacingwane lapha na ke Ngizwe online. So lolu hlelo sisakaza uhlelo silibiza ukuthi simulcast. Akano uyazi simulcast. Sekwehluka khona ukuthi hayi ibhinqe lifundile manje simulcast senkingeni simulcast. So whereby Ngizwe online neDr K bazobe bethulela uhlelo lamaskandi la sithi khona sishaya kwaSani between 9 to 12. Lapho ke kusuke umnandi kakhulu. Engakusho nje ukuthi abantu beqhubeke besupport iradio evuliwe njengamanje besilandele besithandwe basibathanda nathi siyabathanda bedownload i-app bazothola njalo lapha www.drkonline.co.za lapho bazothola khona belale zonke inhlelo. Asibonga futhi azajabula ukubona